Baba, ngiyaxolisa kakhulu baba ukuthi nje bengisaba ukubuyela ekhaya. Cha baba, ukuthi bengizibona sengiwumntwana ohlukile njena ngingasafanelanga ukuthi ngibizwe ngendodakazi yakho. Yebo, baba, ngiyabonga kakhulu ukuthi ungilande emgwaqeni. Ngiyakuthembisa baba ukuthi ngizoziphatha kahle, ngizoba ngumntwana o-right, lo owawumthanda usazophinde umthande futhi. Cha baba, nami angazi ngangingenwe yini, kodwa engingakusho nje baba ukuthi kwaba ukududana nabangani. Ngase ngingena kanjalo-ke baba, ngiyakuthembisa. Buka buka baba, buka, ngibafunga onyosi baba angeke ngisawabhema ama-drugs baba, ngiyaxolisa kakhulu. Cha baba, ungangiyisi baba e-rehab. What if baba ngiyafika laphayana, ngifike ngiyafa baba, angisabuyi. Laphayana kuyahlukunyezwana baba, nina nizobe ningasasekho ukuthi ningilamulele ninomama. Cha baba, ungangivalela nje khona lapha endlini, ungangivalela. Yebo baba, yebo, ngingamqasha baba umuntu ozongigada. Ngiyathembisa futhi naye ngizomphatha kahle, nani ngizoniphatha kahle. Ngizogeza baba, ngizogeza. Yebo baba, ngiyathembisa. Ngizokwenza konke baba okungiyalela ukuthi ngikwenze. Ngiyabonga kakhulu Nyosi, ngiyabonga Mapholoba.